Akukho vele uzokusho ngoba manje kusho ukuthi ahlahle mina isilima. Mina ngiyavuka ngiyosebenza ngisebenzele umuntu athathe imali ayinike wena ke le mali nje akunika wona uthi uyithathaphi engasebenzi. Akasebenzi kuzo? Phela mina uAndizi bengingayena umuntu engimaziyo. Umuntu esasilevel isixhumana emafonini. Shuthi imali yakho le bafo. Udliwe imali yami bobabili. Yena wayedla imali yakho wayesathanda ukuyidla ngami imali yakho. Ayizwa lonto. Mina akukho ekutheni ngakwenza. Ukuthi nje wangumuntu okhishwayo. Shuthi wena udla imali yami udla umuntu wami. Shuthi uyena owayefuna sidle imali yakho. Ayizwa lonto. Wena uphinde udle yena. Hayi ungayibeka kanjalo ngoba kwenzeka njengoba kwenzeka. Uyangijwayela manje. Shit. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So ke sine guest today, it means ikhona lento angasayiboni kahle hle kwezothando nophethini wakhe, kodwa ke uzosichazela kabanzi la kuqala khona into acishe ayisole. So ke njengoba la ubhuti uzozama ukulandelela ukuthi abone ukuthi ngabe iqiniso lento ayisolayo noma cha. So ke uyena uzobe khona ukudecide ukuthi wenza njani, uyadila nomuntu wakhe noma uvela uyamnyeka nje ophume kuyena. So ke ake nginithi nje fahla kancane ngeindaba zaka Enough is Enough ku episode number 31 ku season 1. Niyakhumbula ukuthi niyakhumbula kahle usisi wayekade banjwe umamezala amadoda ezemlwela egcekeni lasemzini. Na kanjani ke sike saphindela sawubheka ukuthi ithini into ngoba bayamcelela yena ukuthi ahambe kwabangasekho, kodwa ke umcelelo kwabo bekunenxoxenxoxo eziningi and omalume sithi samkhulumisana nabo bachaza ukuthi yes bazomkhipha kahle, bazobika empephweni ukuthi okay umakoti umakoti wala ekhaya useyahamba njengamanje, so bamvumelelile ukuthi ahambe. Base bacela ukuthi singakuvezi ebantwini, kodwa ke ezokugcina esinzela nazo ukuthi umakoti na kanjani usehambile. Ngiphinde ngingene na kwe pharmacy, ngiyathemba ukuthi niyasibona i-status se Black Life Pharmacy ukuthi khona especially for naku ubuza ukuthi ini nani imalini, usizo na kanjani uzolithola. So ke asike sizwe ubhuti ingabe usiphathele ini, sabona kanjani? Uyaphila kanjani mfowethu? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama ngukwanele Sibongo Ngwangcobo, ngisuka phansi eMkhumasi. Ukukhulela eMkhumasi? Yebo ngikhulela eMkhumasi. Bathi nabathi ugcwala umoya. Into enjani le? Hayi kuna baqinisile ugcwala ngawo impela umoya. Lingayishaya imvula kuze kube leyo ndaba, kodwa mongabanga khona umoya ngeke uzubone uthi nyaka. Kunaloko ungabona amanzi edungeka, but moka nomoya ubona umfula ukhuphuka. That's why uthi uMkhumasi ugcwala ngomoya. Cha bandla. So ke ngicela ungichazele ngawe ke nomuntu wakho. Ngiqala ukubonana ngamuphi unyaka, nihlanganele endaweni futhi ekanjani? Oqala ukubonana kwethu sabonana emoli, nakhona ngangithunyiwe. Ukubona kwami umuntu ngambona namba nabangani bakhe. Okay. Ngambuka ngayithanda intokazi. Ngazibeka kuyona yangamukela. Ngicathi ukuhlangana kwethu bengaphosisa kwaku 2018 njengoba manje ku 2025. Yes. Kona sesiphushile impela isikhathi, kodwa manje sekunendlela yenza ngayo engangibusisi mina njengomuntu wakhe, and futhi hayi ukuthi mhlawumbe umuntu ohlala kubo ngihlala naye endlini ngimenzela yonke into. Uhlala naye endlini njengokuthi kusemthethweni noma niyantshontsha? Hayi bayazi kubo kodwa angokhiphi lutho. Angazi Shutha abazi ukuthi awakhiphi lutho, uyantshontsha. Hayi. Okay. Yebo. So ke bese ninabo abantwana noma mhlawumbe bengakaveli, beningakabusiseki? Hayi abantwana bebengakubo khona. Okay. Hayi bengakabi khona. Mhlambe ivumelano zenu noma bengaqonda nje? Hayi bengawuqonda, ngisho ukuthi asithi isikhathi besingakufiki. Oh, all right. Mhlambe ke umuntu wakho umuntu kanjani? Mhlambe uhlanya noma mhlambe usisi nje all right uyethulela, mhlambe ubhabli uphaphele, ngiyayithandela ukuyixoxela nje, umuntu ongeneka kalula noma mhlambe ihlinist. Umuntu kanje ungamchaza umthini? Ukumbona kwami ngiqala ukumbona, ngambona umuntu oquiet. Okay. Ngibona ukuthi hayi kushuthi lo singakwazi ukuphusha naye impilo. Saphusha nangempela, kodwa ekuhambeni kwesikhathi wangishintshela. Okay. Ya,
senezinto engayiqondi kahle kona benako ukungihlonipha manje sekuhamba hayi angiseyilutho nje kuyena mangikhuluma ngena ngapha kuphume ngapha. Isizathu esibambekayo esize senza ukuthi nigcine ngokuvumelana ukuthi nihlala ndawonye isiphi? Mhlawumbe ngabe khona owayesondezela umsebenzi wasala sehlala nomunye noma navele nje nabona ukuthi okay uthando lwenu seliyahlangana ngale ndlela ukuthi kunilungele ukuthi nihlale nobawu-2 noma waqala ezokuvakashela walokho eshiya nje ivest walokho eshiya ubra lokho eshiya iphedi kwaze kwakuningi endlini waze wabona ukuthi mhlawumbe kungcono fanele ahlale la. Hayi ukuqala ukuhlala kwami naye ngoba ngumuntu ohlala emqashweni ngihlala ngedwa wafika ezongivakashela wabona ukuthi hayi ngumuntu ohlala ngedwa lekhene efika kwangokuya wagcina esehlala ke kwahlala 3 days ngoba meke ajwayele ukuhlala afike hlale 2 days isonto lesithatha ahambe but ngaloko wahlala 3 days wahambe isonto lesi4 kwangokuya wagcina eseza ke sehlala umuntu sehlala isonto ngoba nami ngumuntu oyitokozelayo ngibe ngimshiya endlini phela kumele ngibe ntambama phekiwe awu umuntu esimama ukhona kumele ngijabule nami angenzele yonke into sahlala kanjalo ke so hayi ukuthi into nayihlalela phansi naye nakhuluma ngayo into yathuka yenzeka bengingumsingakazi nje sihlale phansi sikhulume kwazi nzakalela nje. So uyakuphekela kwenzela yonke into buye endlini ku-clean uyaku-ayinela wenza yonke into njengomfazi. Njengoba kade sengishilo sisifama ngaseqaleni ukuthi benako ukungihlonipha so ke njengoba kade ngihlonipha bengenzela konke kodwa manje angisakhoni manje ukuthi ngifike endlini zonke izinto ze-right. Okunye ngifike ngizenzele mina azihambele indlela zakhe angimazi ukuthi usuke lapha even ngisho ngikhuluma naye ukubona ukuthi umuntu onganginakile hleze esefonini yakhe nje angiseyilutho nje kahle kahle ngokomthetho. Asike sithi nje unengane intombazane esikhulile ubaba ohloniphekile indodakazi yakhe decide ukuthi okay ake ngivele ngiyohlala nomlisa engakuphatha kanjani leyo nto wena indodakazi yakho ihambe yohlala ungakazi uzumbathe ungazi uthole ijazi isigqoko noma mhlambe induku yokudondolozela njengomnumzane ngazizwa kanjani? Kona hayi kwangiphatha kabuhlungu ngempela lokuthi indodakazi yami ingathi ingakazi ikhishule inkomo ingakazi ikhishule lutho kodwa sengithi ngiyezwa isifihla ikhanda kamfana and futhi hayi ukuthi mhlawumbe yamvakashela cha isipermanent isihlala khona nami lokho kungangiphatha kabuhlungu njengomzali and futhi ngagcina nami sengithatha izinyathelo njengomzali ukuthi ngihambe ngifike ngilande ibuye ize ekhaya. Pho mekuwukuthi uyazi ukuthi ungaphatheka kabuhlungu awumxoshi ngani yindaba uvuma ukuthi nihlale ndawonye ekubeni uyazi akukho semthethweni? Manje ungenziwa uthando my sister ukumthanda indlela engimthanda ngayo ayichazeki. Okay no ngiyakuzwa. Mhlambe ke izinto bese qala ukuzenza lezo bungekho happy ngazo uke waba nesineke sokuhlala naye phansi umtshela ukuthi ayi mfethu yes ngiyathanda impela but indlela sowenza ngayo mina ayingigculisi noma usuvele wakhetha ukuthula? Bengingihlale naye phansi ngibonisane naye kodwa hayi kukuphunduleni kwakhe athi mina no angisamthathi inothisi kushuthi kahle kahle mina sekukhona engihlekisana naye eceleni kanti leyo nto leyo angiyenzi mina ngisithandela yena nje kuphela. Okay yini ke ebambekayo ke oze nayo nje iphatheke ngesandla ukuthi okay ngibambile ngibone lokhu noma ngizwe lokhu yindaba la ekhaya namhlanje? Njoba ngila ekhaya namhlanje emasontweni adlule kade ngihleli naye endlini ngoba bengingangenile sihlalele naye wasukuma ewumuntu eyongenzela into ezoya ngasesiswini kwangena imessage yakhe efonini sasihle naye kusofa mengena imessage ngeke ngalunguzi mangithi ngiyalunguza ngabona iconvo ihlobile uyabothi hayi sengade nishana ngolove lokho kwangiphatha kabuhlungu wathi sangale ngayithatha kanti inhlanhla leyo iphini ngiyayazi ngayivula ngangena kwiconvo mangithi ngiyayibona iconvo hayi kushuthi khona asehlekisana naye uyamanelisa lo muntu kushuthi mina angisamanelisi. That's why ngibhalele le ekhaya ukuthi nami ngicela ningisize. Uke watshengisa ukuthi khona into sibonile efonini yakhe? Cha bengakaze ngitshengise wona. Okay so ke njengoba usinikezile inamba yamlisa thizeni sixhumanele naye samthola ukhona njengamanje so angazi noma kulungele yena singimlande khona uzokwazi ukuthi uzibuzele noma yini ufisa ukuthi uyibuze kuyena.
Kona njengomuntu wesilisa naye umuntu wesilisa kungangijabulisa lokho ukuthi nimlande ngimbuze kabanzi angiphendule kuze ngiconfirmele mina kahle ukuthi kwenzakalani. Okay, kusendele. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukondla? Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Kufanele sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke ubhuti ngala ubafu uvumile ukuthi sijoyine and ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo singase sifise ukuthi simbuze yona. Sabona kanjani? Yebo sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama uKhwezi Nzimande. Ngisuka eDazanok eMpondla. Oh, okay. Uyamazi ubhuti Mhlonani? Angimazi. Oh, alright. Uke wabhala-ke uhlelo lethu umfunani umuntu wami ngesimanga sokuthi ngikhona into engayiqondi kahle hle phakathi kwakho nomuntu wakhe. So ngicela umuphe isikhathi sakho umlalele ukuthi ufisa ukuthini kuwena noma uke ufisa ukubuzana. Okay, ayikho inkinga. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhulumisana naye. Bafu. Njengoba ngikubizile la mfowethu. Kunento engehlekele la mayelana nomuntu wami. Manje hayi sinokungatholani kahle mfowethu. And manje mangibheka la ngibonisisa kahle engathi wena ovele einkundleni zokuxhumana. Kahle yini nenzanani nomuntu wami awungitshela? Angazi ukuthi ukhuluma ngamuphi umuntu. Mhlawumbe mangase ungichazele kahle ukuthi ukhuluma ngabani ngase ngikuphendulele. Oh angisho kanje mfowethu uyamazi uAndiswa wakamncubi. Hayi ngiyamazi. Nazana kanjani? uAndiswa satholana ngokuthi washiya ifoni eTexini engangihamba ngayo. Wayishiya ifoni ngazama ukumtholisela ifoni yakhe. Mengizama ukumtholisela ifoni yakhe ke bese saqala lapho ukuzwana mina naye. Ngoba khona lokho ukuzwana ke phakathi kwethu. Ukuzwana kwethu ke sagcine ke sesiba nalobo budlelwane ke lobo. Into yethu yaqala lapho. Kahle mfethu kusho ukuthi kahle wena awungiboni mina. Qobo ke mina uqobo. Ukuthi ungathi uthola ifoni yomuntu wami esikhundleni ukuthi umtholisele kahle wena gqiqi usuyamthatha umbuyisela nganeno umfaka into ecijile. Ungithatha kanjani kanti wena kahle? Umuntu wakho angizange ngize ngimhambele ngemumva. Noma ngihambele wena ngemumva noma akukho nje ukumbi engakwenza mina ukuthi ngambuyisela into ayifuna yena wasefuna ukungithengela idrink. Ungithengela kwakhe idrink ke sashintshana ngeinamba sazwana saba nobudlelwane. Yayizwa lonke. Embeni kwalokho ke ila esefuna khona ukungibona sesiqala sesibonana sesizwana. Ukuzwana kwethu ke ngoba sekuyibona ke lokho ukwenza lo budlelwane sesinabo manje. Wena mfowethu lento ehlekele mina mangase ehlekele wena mfowethu uma ucabanga ungayifila kanjani nje makuthiwa wena okulesimo kusona engikusona njengamanje mina. Ngoba phela for sure indlela engizizwa ngayo wena ubuze lobuhlungu engibuzwayo mina. Phela ngona akukho right lokho okwenzakalayo. Nami ngeke ngize ngikuthande mina ukuthi kwenzeka kimi. Kodwa nami into eyenzeka angizange ngiplan ukuthi yenzeke yazenzakalela njengoba ubona nje kwakuyinto eyenzeka nje. Wathi wena uAndiswa usingle? uAndiswa kaza angibalele umuntu ajola naye noma athi khona umuntu okhona. So ngiyacabanga ukuthi kushuthi usingile. So njengoba uthi wathi ufuna ukuthengela idrink kwesicelo sakho noma Nokwangasona wakusukela sami wangisukela. kwase kwaba uyena olokho efuna nibonane.
ya lokho esifuna sibonane mina ngangisaba ukuthatha ifoni ngoba lamafoni manje ilawa trickayo mhlawumbe ngangase sengilandeleleke kube ngathi khona into engiyibili amafoni manje aqhathayo so ngangumuntu ofuna ukumbuyisela ngingazi yabo sengumuntu ojahwayo nani mengithi ngifuna ukumbuyisela ke yena ke abongeke angazi ukuthi uzongibonga ngani njengoba ayesefuna ukungithengela idrink. Wabona ukuthi wena kungcono ukuthi umise ngale umfake ekamelweni wenza into zakhona. Yabona manje ukuthi mina ngindoda womZulu wemfowethu yeso. Uyabona manje ukuthi wena uyayiphazamisa lento le. Uyayiphambanisa mina ayikho into engiyenzile la. Uyena lo muntu lo owayenza kumina. Angithi uyayizwa lonto. Engisukelela ukuthi yena ufuna ukungikhokhela ngento engamsiza ngayo. Iyayithini conversation wayiqala kanjani le ukuthi ufuna ukukhokhela ngento njengoba wamsiza nje wathi uzokhokhela kanjani wathini? Mina angithi wathi okay sashintshana ngenamba wathi khona imali azongifakela yona just for ukungibona. Okay. Hayi nami ngangeke ngize nginqabe ngathi okay ayikho inkinga. Kwaphela insukwana nje wangibuza ukuthi ngihlala ngakiphi ngamtshela. Wafuna ukungikhipha nje siyodla ngaphandle. Yabo kuyibona ukuthi ngangilibele ngiba busy ngingasitholi isikhathi ke. Okay. Yabo ngibe matasa. Emveni kwalokho ke afike aphinde futhi angifonele angibuza ukuthi ngasithola yini isikhathi ngosuku oluthile. Bese ke ngavuma ngalelo langa ke. Okay. Sahamba ke sayodla out ke. Bese ke wahamba. Nayodla out kukhokha ba? Ibhili yabhekana noba? Kukhokha yena. Oh okay. Kukhokha yena. Akakunikeza imali ukuthi akakunikeza imali. Yes, kodwa uthi khiphanani niphume kusazokhokha yena. Nalapha imali yokuthi le afisa ukupha yona njengoba umtholisela akayikhiphi. Kodwa ebhili uyakwazi ukuyikhipha. Uyakwazi. Okay, yes, qhubeka kwasekwenzakalani balokho? Hayi emveni kwalokho ke kwase umuntu ke othi ngimhambise yabo. Okay. Mengimhambisa ke mesifika ke la ehlala khona afike kungekho umuntu kuvaliwe. Ebese ethi ucabanga ukuthi siyobhuka. Yabo. Manifika la kuhlala khona bani? Mekufika la kuhlala khona yena. Okay. Umuntu ofica kuvaliwe kungekho umuntu. Angazi noma ukhiwa ulahlile noma wenze njani noma kwakuyindlela zakhe ezokuthi yabo. Okay. So sifike ke lapho ke bese ke siyajika ke ngihamba nobhuka. Menibhuka kukhokha ba? Khokha yena. Okay. Yonke into. Okay. Akhoke ke abhuke yabo. Mina ngibe umuntu ohambayo ngimshiya lapho. Hayi ukuthi mina ngiyobhuka naye. Okay. Ngihamba ke ngimshiye lapho awu umuntu ongifonelayo futhi athi ngilambile la ufuna ukudla ufuna ukuthi nokuthi ngicela ngimlethele. How? Okay. Bese mina ngibe umuntu obuyayo futhi ke manje ngoba sengibuya nami ngicine ngingasahambanga sengilala khona lapho. Kwasekwenzekani? Kwase-ke phela kwabile yonto ke leyo. Okay. Bafo uyabona ukuthi uAndis uyena bezosa la ezithosa yena ezifaka epanini azithose. Uyabona kodwa? Nayo kodwa ngijwayela kabi. Nayo. Mara ngikwenza la. Akukho engakwenza. Okay, kulungile. Ngicela simfonele uAndis sizwe ngayo istory ukuthi ithini into. Ngiyacela. Because indlela achaza ngayo ubhuti ngala kubuye ngazi ukuthi uyena obeyithosa. Uyena okhokhayo. Ibhili iqondana naye mekuyodliwa. Uyena obhukhayo. Uyena okhokhayo embhukhweni laba bekhona. Uyena owenza yonke into. Yabo ukuthi akamnikezanga imali njengoba ayefisa ukuthi amnize since umtholisela ifoni akamnikezanga imali kodwa uyakwazi ukukhipha imali yokudla aphinde akwazi ukukhipha nemali yokubhuka. So ingakho ngithi mina ngicela ukuthi simfonele sithole kuyena ukuthi beyithini inhloso yakhe. Singamfonela ukumfonela simuzwe ukuthi uthini. Kodwa wena uzongithola. Nobabili nje kahle nangijwayela nobabili. Hayi mina engingakusho ukuthini nami ngicabanga ukuthi simfonele ukuthi sobona ngempela ngoba mina akukho la engakwenza wrong. Akukho vele uzokusho ngoba manje kusho ukuthi mina isilima mina ngiyavuka ngiyosebenza ngisebenzele umuntu athathe imali ayinike wena. Wena ke le mali nje akunika wena uthi uyithatha engasebenzi. Akasebenzi kuzo? Phela mina uAndis bengayena umuntu engimaziyo. Umuntu esasilebele isixhumana emafonini. Shuthi imali yakho le bafo. Udliwe imali yami bobabili. Yena wayedla imali yakho wayithatha ndokidla nami imali yakho. Ayizwa lonto.
mina kukho ekutheni ngakwenza ukuthi nje wangumuntu okhishwayo. Futhi wena udla imali yami udla umuntu wami. Shuthi uyena owayefuna sidle imali yakho. Yayizwa lo. Wena uphinde udle yena. Hayi ungayibeka kanjalo ngoba kwenzeka njengoba kwenzeka. Uyangijwayela manje. Shit. Usazongithola sophuma. Ngiyacela nisifonisane. Sophuma. Hello? Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noSitofuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo, singakhuluma. Yini washo phansi? U-underscore lakho? Yebo, ngu-Andiswa. Oh, all right. Ngihleli e-studio sethe Black Life TV ngaphansi kohlelo elithi umfunani umuntu wami. Ukwanele ongibhalelile kwi-show ethi umfunani umuntu wami ngoba nakho nginga-understand ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho noKhwezi. So ngiyacela nje ube nesineke ungichazele. Sorry. Angathi ngiyesise sikwazi ukuqhubeka ne-call. Why? Bahlangana kanjani? Umdanti. Istory seed. Kodwa-ke manje balala bekhona bobawu-2 and sikulalele nje sonke sobawu-3. So ngiyacela bandla ube nesineke ungichazele ngoba sebeze bahlangana. Ngiyacela ube nesineke nami ungichazele ukuthi kanti wena noKhwezi sithini story. Ithini into phakathi kwenu nobawu-2 because uyadinga phela ukwazi ukwanele. Hayi sisi-ke ngoba uthi sebeze bahlangana-ke lapho-ke bobabili. Shithi nje angivele ngikhuluma kusenhlizweni yami. Ngiyacela. Kodwa ngeke uze ungijaja ngithi. Angeke. Ayikho ingelo sophila emhlabeni. Okay. Ngalahlekelwa iPhone mina. Okay. iPhone yami engangade ngiyithengele okwanele i-iPhone yasala efonini yakhe uKhwezi. Yasala emotweni. Yebo yasala emotweni yakhe. Oh, okay. So wase engikhombisa iqiniso lakhe nje ngokuthi ayithatha ifoni yami angayidayisi. Azama ukuthi angifone ukuthi afonele umngane wami wakwazi ukuthi-ke ngigcine sengiyitholile-ke ifoni yami yabuya yeza ngimina back. Ayifoni lengikhuluma ngayo. Ngeke ngena password ifoni yakho. Njengoba Oh, okay, no ngiyakuzwa. Mana-ke vele akuyona inhlanhla endele bani ukuthi umuntu akutholisele kakhulukazi ifone. Akuyona inhlanhla. Yiphi iPhone. So ngiya-understanda vele ukuthi nakanjani mhlambe wacabanga nje ukuthi mhlambe ungase umuphe something isipho nyana noma mhlambe umuphe imali. So esekutholiselile wena yini owayicabanga nje ukuthi uyenze ukubonga uveze ukubonga uveze ubuntu ukuthi naye ukubonisile ubuntu uma ekutholisela ngefoni yakho. Wacabanga ini? Cha akubanga nje into etheni. Ngicela ukuthi sihlangane nje ngimkhiphe ngiyobonga. So namathi mengabe eqhamuka ngiyobonga phela ngimkhiphe sihambe siyoja out. And then wathi mengabe eqhamuka wafike nami ngaba nalokho. Kwawumuntu nje engibona ukuthi hayi cha indoda le ngakwazi ukuthi ngiphile nayo. Oh, okay. Ungakwazi uphile nayo kanjani kwezothando? Phela aqalanga kanjalo kodwa nje ngeze ngathi ayi sisi yabona nje ngeke uzu-understand ngoba nami angi-understandanga indlela ekwenzakala ngayo. Kodwa ekugcineni kosuku kegcine sekuyena umuntu engimthandayo. Uthe ukwanele uhlala naye endlini. So uKhwezi yes wakutholisela ngefoni. Mose umbone wabona futhi ukuthi hayi ijongo nje eli-right ongafisa ukuphila nalo. Kodwa uthini ngokwanele umuntu ohlala naye endlini? Othandana naye futhi and ushilo wathi senesikhathi eside kabi nindawonye. So ucabanga wafikaphi esayidini lakwanele ke? Sesiside khona isikhathi and nezinto eziningi ungenzelile zona ukwanele nje bathi sihlala naye nje. Le phone ngangiyithengele uyena. Kodwa ke manje ke
engingamcebisa ngakho nje ukuthi ngicela ukuthi nazama ukwenza lento engiyenzile aqhubekele phambili ngempilo yakhe. Oh, Kanjani manje? ngale ngamapholo. Angisenalo uthando lwakhe, sengi-right ngokwanele. Hawu. Ayi. Ngicela kumnikeza ifoni. Okwanele. Okay. Ngiyabonga. Mhlawumbe kuzoba ngcono mayitshela mina. Andiso. Ngiyakwanele. Ya uthi nokhweza ukwenza kanjani? Siyathandana sinokhweza. Kusukela nini? Emva kokuthi angitholisele ngefoni yami. Ngokuthi akutholisele ngefoni wena wabona ukuthi manje kumele uthandane naye kushuthi kukhulu okakwenzile mina angikwenzeli lutho angilutho kuwena. Hayi kwanele kuningi abosungenzele kona. And futhi ngiyabonga ukuthi kuningi osungenzele kona. Kodwa manje sekuyisikhathi sokuthi ke bhuti qhubekele phambili nempilo yakho. Manje nje mina nawe nje sesi-right sengi-right ngawo. Iminyaka emingaka ngiwa nawe ngivuka ngefoni usuthi nje bye ngefoni. Wekwanele. Yabona manje ke lokho phakathi kwami nawe kuphelile. And kuningi angikwazi ukucomparison nokhwezi. Angikwazi. Wena nawe uyazi nje ukuthi ngisho nginawe embedeni angikazi uzungeza amaraundi amabili. Iraundi eyodwa kuphela. Nayi mhlobo. Ngeke hayi mina uyangiphendula mina ukhwezi uyangiphendula. Ngiyachatha mina. Wakwangiqubula kona ukungiqubula. Mina ngiyachatha. Ngindoda omzulu ngiyachatha. Ngeke ungitshene lonto Andiso. Mina lokho akungisebenzeli. Awungichamisi. Yini? Ngeke mfethu ngeke. Ngeke hamba uthola abanye. Yo. Hayi, wazwangiphoqa. Hayi. Hamba uthola abanye ncesi. Hayi. Utshela ukhwezi lapho ethi ngiyamthanda. Ngeke ngisamtshela kalolo nto ngitshena lokungijwayela oncenga unyoko. Hayi kulungile kodwa umtshela ubheke wami uthi ngiyamthanda ke. Ngiyabonga kakhulu Andiso ukuthi ube nesikhathi nesineke nami sikhulumisana. Kodwa manje inkinga ukwanele phela mayesuka la e-studio uza lapha endlini ngisho uthe nihlala nonke. And izosithini into ngoba niyisa endlini eyodwa vele namhlanje. Hayi vele phela uselitholile iqiniso useyakwazi konke. Ngeke vele sangifica. Oh okay. Kwabenzakala. Kanti wena ubulinde ukuthi azazibambele ushuthi ubuzoqhubeka uthule noma usumtholile ukhwezi shuthi uvela uyithole kanjani indaba yami nokhwezi ubambile ngefoni yakho eyami ifoni ngoba angayithengele uyena sekufanele ukuthi la ivundulule avundulule into zami ezisefonini yami uyazi ngathola kanjani angazi angithi mina ngiyasebenza ngibuye ematohweni wena njengomuntu ohlala endlini awenza ilutho endlini ngiyafika ubusiness phone one way endlini akwenziwe lutho yimina kumele ngize ngizenzele izinto. Hayi kwanele angikwazi phela kodwa ungaspendi isikhathi nendoda yami angitshe na vele ngibona zonke izinsuku ukhwezi ngibona njalo yini kufanele ngihlale nayo ifonini phela. Hey Andiso ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ngiyabonga sengikutholile engicabanga ukuthi bengikubheka ngiyabonga. Okay sisi. Isipinda sinkhala. Khwezi kanti umnikezani awungitshele kahle yawa manje ngifuna ukwazi ke iside lakho ukuthi kanti yini lo umnikeza yona angamnikezeni ukwanele. Angiyona into ethini ukuthi nje ngimjabulise kuphela akukho okuningi. Awuna intombi? Mina noma u-Ed esibalweni? Mina bengingenawo umuntu engi-straight naye. So u-Andisa uyedwa kuwena? Andisa wafika-ke ngomuntu naye ebengenamuntu bengakuthi akanamuntu nami ngiyathuka mengizwa ukuthi unomuntu. So mawuzwa i-conversation yabo njengoba bekhuluma nje manje kuthini enhlizweni yakho? Awucabanga ukuthi lento ayenzile angase iyenzeke nakuwena lento eyenzeka kwanele manje ingase yenzeke nakuwena ke? Awucabanga kanjani? Kona angilibone oluba lenzile umfowethu kodwa manje nami sengiyasola ukuthi nami ngizoba nenkinga ngoba akukho kuba kwenzile. Yes, akukho kuba kwenzile. Futhi kwenzile. ngiyoba nenkinga ekuhambeni kwesikhathi. Yabo, ngiyoba nayo leyo nkinga le emvelele naye. Yabo, singazi kodwa kwabantu besifazane. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike usihloniphile wayeza noma ngabe kuthiwa bowungazi ukuthi ngibizela kodwa
Ngiyabonga. Ngiyabonga nje isikhathi sakho. Ngiyacela ukuthi umkhululekise. Sengifisa ukwazi wena-ke isayidi lakho. Kuzokwenzakalani so manje ngaphambili? Umzwile u-Andise uthe kuwena ngeke usamfica endlini. And unele weza ukuthi nikhona noba-2 nimlalele njengoba kade senza i-call. Wasethi hhayi akavele athi bhadla ngoba uyazi ukuthi niyezwa nakanjani i-call. I-conversation yamnandi. So udecide ukwenza njani? Amandla akho amangaka, izinto ey'ningi kade umenzela zona ukusuka enhliziyweni, amandla wakho wonke ngathi asayithola semuka nomfula right now. So ithini into? Usazomncenga uhlale naye phansi nibone ukuthi nenza njani noma uthi akahambe nje vele? Kona kuqinisiwe uma kuthiwa indoda ayikhala ekhalela ngaphakathi. Kepha-ke mina ngingasikhihla isililo kuzo wonke umuntu. Kodwa-ke akukho engizokwenza kulokhu asekushilo. Njengoba eseshilo ukuthi ngizofica sengekho endlini. Nami kungijabulisa kakhulu lokho cause manje ngingazigcina sekwenzeka ezinye izinto. Ngimbeka isandla mhlambe egcine sengifaka amaphoyisa kanje. And akujwayelekile ukuthi umuntu ongangama usengatholakala kuleya ndle emnyama. So ke manje kona umfowethu hayi ngiyamuzwa ekhuluma hayi kunaye alukho olubalenza naye ukumtholisela ukuthi ukuphela kusho ukuthi ilo wami owahlule ukuzibamba. Wabona ukuthi hayi akakhokhe ngenye indlela. Uyangixaka-ke mesethi ngathi umjabulisa yonke indawo uyamanelisa yamchamisa. Mina ngindoda omZulu ngiyachatha. Into ngiyachatha. Kodwa manje methi hayi angimanelisi uyangidida mina usho ukuthini. Kodwa-ke Shuthi ube pretender as if wenele meni ndawonye. Okusho konke ukuthi beya benza kanjalo engathi uright ke kusho ukuthi ukuhamba kwami aphume enze into zakhe eceleni. No, ngiyakuzwa. Ngiyazi ukuthi inhliziyo izophola ekuhambeni kwesikhathi but ungayistress ngokuthi khona into wrong oyenzile. Yabo nje bevuma ukuhamba shuthi bengeyini wakho vele. If bekowakho ubezohlala nawe. Angaboni umunye umuntu wesilisa akukhulumela nokukhuluma izinto ezicishe yele ngasothandweni angazangene nasempedeni nomunye umuntu if beko wakho. So nje pholisa inhliziyo ungayilokhu uyitshela khona into eshoda ngayo cha umuntu nje uphelele. So ngiyabonga kakhulu ukuthi ukwazi ukuhlanza kusenhlizweni. Kubonga mina sister hayi. Ngomyeka ahambe. Ahambe ohlala naye ukhwezi. Usazomthola wakho khona. Benza bakwenza yabaningi abantu la eminyango baningi hayi. And futhi ngangemncenge ongcongonyoko. Husa. Ongcongonyonga impela. Mbukela bekhaya kuyabonakala ngazuthi inhliziyo ebhlungu yes siyavuma but uyakwazi ukudlulisa uyesasho namanje ukuthi baningi abantu baningi ama-females khona nasazalwa khona nasazozalwa so nje usazomthola wakhe. Mina ngisho nje ukuthi uma ngabe kuthiwa owakhe ngempela ubengeyazi ahamba empilweni yakhe bengeyazi ambona omunye umuntu kodwa ngoba nakho kwenzekile shuthi vele bengaqondana nokuthi babe ndawonye kuze kube phakade. So ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye.